Emphakathini wethu esuhambela usingonompilo siyangena emzini sikhulume ngezinto kwesinye isikhathi ezahlukeneyo. Kodwa uma sifica umama onengane esandokutetwa, siyafika sikhuthaze kuyena ukuthi kubalulekile ukuthi njobe nomntwana omncane amncelise ibele. Aphinde futhi adle izinto ezizomenza ukuthi ingane ikwazi ukuthola ubisi olwaneleyo, njengokuphuza amanzi, mhlawumbe ukwenza amahewu aphuze, ebese edla ukudla okuyingxube okubizwa ngokuthiwa ibalance. Ebese edla lokho kudla mhlasimbe singakubala sicabanga ukuthi ukudla okudulayo. Kodwa siyakhuthaza futhi ngokuthi kube nongange sicabha emakhaya okuyizingadi ezincane ukuze ukuthi umama etetile akwazi ukuthi engadini ayitholele isipinishi, ayitholele otamatisi, okheroti, nalokho noma klabishi. Lokho kuyamlekelela ukwakha izakhiwo zomzimba ukuze akwazi ukuthi mase encelisa ingane kube nokuningi okuzotholakala kumama kuyenganeni.